Second Chronicles. Ukhona omunye ephethe azabalisa. Is it Chronicles chapter number 20? Yes. Verse 21. Eselulekene nabantu wamisa abaya kuhlabelela kuJehova ukube abadumisi bahlotshisiwe ngobungcwele. Besaphuma ngaphambi kwempi bathi bongani uJehova ngokuba umusa wakhe umi phakade. 22. Ngicela before uqhubeke. Ngicela sinake lokho. Lithi iBhayibheli ukhetha abahlabeleli. Number 2 abahlotshiswe ngobungcwele. Number 3 abaculanga baye bakhuluma. Ngicela ngiphi. Number 1 uyakhetha abahlabeleli. Labahlabeleli abamtsheli kuphela ngobungcwele kodwa bakureflect. Lithi iBhayibheli bahlotshisiwe. So akusinto abayisho uNkulunkulu kuphela kodwa iyareflecta kubo. Lithi iBhayibheli abashongo abaculanga bathi makabongwe uNkulunkulu. Eselulekene nabantu wamisa abaya kuhlabelela kuJehova ukuba badumise behlotshisiwe ngobungcwele. Besaphuma ngaphambi kwempi bathi bongani uJehova ngokuba umusa wakhe umi phakade. uNkulunkulu wena wedwa akekho ofana nawe. Izulu lihlalo sakho sobukhosi emhlabeni unabisile inyawo zakho. Izwi lakho liphefumulele nguwe lingelakho Nkosi. Inhliziyo zethu zivulelekele lona. Yenza umsebenzi ukhulume ngomntwana wakho Moya Ngcwele. Usiphilise usakhe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Siyafunda la incwadi bazalwane, incwadi kaSecond Chronicles. Le ncwadi ngizothanda ukuthi ngiqale ngi-explain kancane i-background. Iyabhalwa le ncwadi, ibhalwa nguprofethi uEzra. Ibhalwa le ncwadi ngesikhathi esibi lakhona lithi iBhayibheli uIsrael bekathunjiwe ayiseBhabhiloni. Now lithi iBhayibheli uma sebebuya babuya akunalutho abana reference. Uzokhumbula ukuthi uNebukadnezar lithi iBhayibheli wangena eBhabhiloni wathatha bonke abantu. Wangena eJerusalem wathatha bonke abantu. Lithi iBhayibheli iJerusalem lasala liyisigaba ingenalutho. Lithi iBhayibheli wa destroy the temple wawisa the walls. Lithi iBhayibheli iJerusalem lasala liyisigaba. Now siyazi ukuthi incwadi yomthetho ibihlala etempeleni. Ngoba sikhe safunda ngendaba kaHilkiah ubaba kaJeremiah. Lithi iBhayibheli ukhe wayithola incwadi etempeleni. Now besazi ukuthi kudala incwadi yomthetho ibihlala etempeleni. Now makungena uNebukadnezar ezothatha abantwana bakwaIsrael. Lithi iBhayibheli wabhidla izithempeli. Ngamanye amagama bekungenalutho esele. Ngamanye amagama beyingekho incwadi ibisele. Now umprofethi uEzra ubhala le ncwadi ngesikhathi la khona abantwana bakwaIsrael sebabuya from eBhabhiloni. Uyichazile uprofethi eSimadoni ukuthi ngenkosi uCyrus the anointed one. Lithi iBhayibheli wababuyisa abantwana bakwaIsrael from captivity. Mase babuya lithi iBhayibheli because belishila ithempeli kungena reference bebangazazi even their roots, even their heritage. Now kwathatha umprofethi uEzra ukuthi abhale le ncwadi. Now uyibhala umprofethi uEzra le ncwadi ayike enye reference ayenza ngayo. Ngamanye amagama akukho la abheke khona ukuze ayenze reference. Kodwa umprofethi uEzra ubhala le ncwadi ngeknowledge anayo. Ingakho mawubheka le ncwadi uzobona ukuthi le ncwadi iphinda lokho kubhaliwe ku1 Samuel na ku1 Kings. Ukubonisa ukuthi ngaleso sikhathi lezo incwadi bezingekho because beshile etempeleni. Now umprofethi uEzra ubhala ukuze abuyisele abantu to iheritage yabo, abakhumbuze ama-roots wabo.
Now umprofeti uEzra ubhala le ncwadi knowledge anayo ukuthi knowledge bekayigcinile enhlizweni, ngoba it is very important as umzalwane ukuthi izwi uligcine ulibambe enhlizweni, ngoba siyafika isikhathi la khona ungasabi ne-energy yokufunda izwi, kodwa uzosustainwa izwi ulifunde kuqala. Siyafika isikhathi la khona izwi uzwe noma ulifunda kodwa ungazwa anything enza ukuthi ungabi na something enza ukuthi mawulifunda izwi ulangazelele. So uzothatha ukuthi udrawe from the word obusulifundile. Now ukubaluleka kwezwi kubonakala la because uEzra masizwa ngaye lithi iBhayibheli uEzra ebe umuntu bekagxilile ekwazini nasekufundiseni umthetho kaNkulunkulu. So uEzra was a very dedicated man ekubambeni izwi likaNkulunkulu. Now kubalulekile singabazalwane ukuthi izwi silibambe, singagcini ngokulizwa kuphela kodwa siligcine enhlizweni zethu. Uyakhuluma uDavide uqala ukubuza umbuzo uthi insizwa iyakuzigcina kanjani na endleleni yayo engcwele. Usethi ngokuphila njengokwezwi. Usethi uma eqhubeka izwi lakho ngilondile enhlizweni yami ukuba nginguwe. So ubukhona bezwi emzalwaneni kwenza ukuthi angoni. The reason sinabantu abaningi impilo yabo ingekho straight ngoba bashoda ngezwi. Libalulekile izwi empilweni yomzalwane. Uyaphinda uPaul uma ekhuluma uthi kuTimothy, my son, preach the word in and out of season, ngoba izwi libalulekile empilweni yomzalwane. Hallelujah. Kubalulekile bazalwane ukuthi sibe nalo izwi. Izwi singagcini ngokulizwa kuphela sibe excited kodwa siligcine enhlizweni zethu, lingapheleli nasenhlizweni yethu bese siyaliphila. Libalulekile in the New Testament, izwi libalulekile ngoba I think ngayithatha le ukuthi siyamthanda uPaul noSilas ukuthi sibaquote ngoba bebasejele. But mangathi uyabheka baboshwa ngoba babreake the law of the New Testament. Umthetho weNew Testament uthi kuNew Testament akumelanga idemoni ikhishwe umuntu engashunyayezwanga. So amandla wezwi athenjiwe ukudlula umuntu ozobeka isandla. So in the New Testament kuthenjwe izwi more than ukubekwa kwesandla. Ngamanye amagama in the New Testament izwi linamandla wokwenza lokho isandla engeke ikwenze. Amandla wezwi. So uPaul noSilas baboshwa ngoba babreake the law of the New Testament, ngoba bakhiphe idemoni intombazana bangayishumayezanga. Kanti uma sekushumayeza ukungena kwezwi usho njalo uDavid ukuthi the entrance of your word giveth light unto my life, ukuthi ukungena kwezwi lakho empilweni yami kungipha ukukhanya, athi izwi lakho lisibani einyaweni zami. Ukubaluleka kwezwi empilweni yomzalwane ukuthi umzalwane uma enalo izwi kukhona indlela abangayo enza ukuthi afane noKristu. Ukubaluleka kwezwi in the New Testament lithenjiwe izwi in the New Testament more than isandla somuntu. Ingakho umhlabele ukuthi izwi layihlaba enhliziyo la ngibonisa ukweduka kwami ngase ngibona izono zami. Amandla wezwi iwona ethi mawangena enza ukuthi uzibone ukuthi ushiftile endleleni. Amandla wezwi. Izwi libalulekile empilweni yomzalwane. We need ukuthi silibambe izwi, singagcini ngokulizwa kodwa silibambe sil-apply empilweni zethu. Kuke kwaphuma i-report about izwi kumaHebrew chapter 4 verse number 2 elithi izwi liye lashunyayelwa, and siyazi ukuthi once laphuma izwi umuntu uzoguquka. Kodwa for the first time sathola i-report ebad ukuthi liphumile lona izwi, kodwa mase sithi siyabheka abantu abaguqukayo bese umuzo ukuthi kwenzakaleni ngoba siyalazi linamandla and ukuphuma kwalo lifika lishintsha izinto. Liselithi iBhayibheli balizwile ukulizwa. So ngamanye amagama ukuthi ulizwile izwi akusho lutho, ukuthi uze waphakama uma kushunyayelwa akusho lutho uma lingakushintshi, ngoba amandla wezwi ukuthi likushintshe ube njengoKristu. Ngithi iBhayibheli balizwile ukulizwa izwi
kodwa inkinga abalihlanganisanga nokukholwa. Ngamanye amagama izwi linamandla kodwa olamukelayo uma engalimixi nokukholwa kuzobonakala ingathi alikho effective. Hallelujah. Now kubalulekile ukuthi in-New Testament silibambe izwi. Amandla wezwi izwi libalekile empilweni umzalwane. Uyakhuluma uPaul uma evalelisa futhi ebandleni lase-Efesu lithi iBhayibheli uye wabaqoqa ama-elders wabesethi sengiyanibeka kuNkulunkulu nasemandleni wezwi lakhe elikwazi ukuthi liniphe amandla nani ne-inheritance yenu. Ngamanye amagama asikwazi ukuthola ifa singenalo izwi. Into yenza ukuthi sibe nefa uma sinezwi. Izwi liyenza ukuthi sibe equipped ukuthi singathola izwi. Hallelujah. Now uEzra usibhalela lencwadi bazalwane nge-knowledge anayo. Le knowledge yonke uyibhala uEzra enayo enhloko ngoba bekuyinto bekayifundile yahlala kuye. That's why ku-important ukuthi izwi ungalazi kuphela ngokulikhotha kodwa ufike to a point whereby liyaphila kuwe. Now ubhala uEzra lencwadi usixoxela ngoJehoshaphat. Now kukhona izinto engithe ngicela sizinote. Lezi zinto ezu-3 lithi iBhayibheli uJehoshaphat ukhethile abantu abazocula. Now le gama elithi he chose, igama elithi he set apart, wahlukanisa. Ngamanye amagama abazocula akusi abantu abanjani, akusi abantu kuphela but abantu abahlukanisiwe. Ngoba le gama elithi he set them apart, igama elithi he consecrated them. And le gama elithi consecrate igama elithi ukuyeka ezinye izinto, ukungathinti ezinye izinto. Now lithi iBhayibheli waseta labantu apart. Lithi iBhayibheli labantu bebehlotshiswe ngobungcwele. So now labantu abamtsheli ngento bona bangakhona ukuyireflect ngoba iworship akabi iworship uma ungakakhoni ukuyireflect. Ngamanye amagama umtshela ngokuthi uNkulunkulu onothando kodwa wena ungakhona ukureflect uthando akabi iworship. Usadlala usakhuluma kuphela ngoba iworship kumele kube i-reflection. Into oyishoyo kumele ireflecte kuwe. Umphakamisa uthi uNkulunkulu oxolelayo. I-forgiveness kumele ne-forgiveness nawe kumele ibonakale kuyi-forgiveness. Now uthi uEzra labantu bebehlotshiswe ngobungcwele. Ngamanye amagama into ayiqali sebetshela uThixo kodwa into iqala kubo. I-worship ayiqali sowutshela uNkulunkulu kodwa i-worship iqala kuwe. Lithi iBhayibheli labantu azange baze bacule ngoba i-worship akusukucula, i-worship akusukukhala, i-worship akusukuba emotional. Zonke lezi zinto ziyenzeka when we worship kodwa lezi zinto doesn't mean you are worshiping. Ngoba i-worship is not even the lowest form of worship yokukhuluma ngomlomo. But the highest form of worship is a lifestyle. So i-worship akusukucula. Ngenze kucule kamnandi, uzube creative ukwazi ukwenza ingoma ibe mnandi. Kodwa uthola ukuthi lento eyishoyo ayifiki nasenhlizweni kaNkulunkulu. Ngoba the main thing ukuthinta inhliziyo yakhe. Bazalwane uma sihlangana and we worship akusukuchazwa imelody, akusukuchazwa i-creativity of the song ukuthi ubeka kanjani ingoma. Kodwa ingoma it must transport us to a place lapho nasigcina sesifika enhlizweni yakhe. So nakungenzeka ucule kamnandi but that doesn't mean you are a worshipper. Kungenzeka ukhontandaza ube namazwi ambeka kahle uNkulunkulu kodwa that doesn't mean you are a worshipper. Ngoba uthi uJesu lithi iBhayibheli uyafika eJerusalema bathi laba uma bebona amaFarisi bathi laba bangamadumisi, like there are people who worship God. Usethi uJesu ningajabuliswa yilaba ngoba bangidumisa ngeindebe kuphela kodwa inhliziyo zikude. So mase sikhuluma iqiniso, indumiso comes from the heart. Kungenzeka ushinto ngomlomo ekuyiyona, kungenzeka ufunde ihubo likaDavide ukwazi ukumusha uNkulunkulu uqale from the head to the bottom, ukwazi umusha uNkulunkulu from Genesis to Revelation kodwa kutholakala ukuthi umusho kuphela ngamazwi inhliziyo ikude, and that's not worship. Uthi uJesu bangidumisa ngeindebe zomlomo kodwa inhliziyo zabo zikude kunami. So ngamanye amagama indumiso it must come from the heart. Uma indumiso iqala emlonyeni akusiyona indumiso.
indumiso it must come from the heart, and if it comes from the heart, then inhliziyo kumele ibe ngendlela ethile kuze indumiso yakho izoba right. Sure. So now uthi uNkulunkulu, mina uJeremiah, mina nguNkulunkulu ngivivinya inhliziyo, ngihlole izinto. Now kukhona abazalwane abathi ngiyakulangazelela uNkulunkulu, kodwa when God checks inhliziyo ayisho njalo, and that's not worship. But i-worship is whenever le engisho ngomlomo ifana nalesi enhlizweni yami. So now many of us singabazalwane simasterile ukwazi ukucula, simasterile ukwazi ukumtshela ngomlomo ukuthi ungubani. And to be honest, ungalifunda iBhayibheli uzuhlanganise izinto on how to tell God who he is, and uzu-excel, but that does not make you a worshipper. What makes you a worshipper is ukumncula uNkulunkulu ngenhliziyo. It is when your worship comes from the bottom of your heart. That's when no color sometimes siyakhala, kodwa ukukhala kwethu is not from the bottom of our heart. Now masikhuluma ngendumiso yamampela, indumiso ephuma from the heart. Now kukhona amagama u2 describe indumiso, and sizobona ukuthi kahle kahle ukucula happens to be the lowest form of worship. Igama lokuqala elikhuluma ngeworship igama elitholakala kuGenesis chapter 22 verse number 5. Lithi iBhayibheli uAbraham wanyuka intaba ephethe uIsaac. Uthi kuyingceku zakhe ukuthi ngilindeni lana ngisanyuka ngiyodumisa. But masithi siyabheka lapha uAbraham azange acule, uAbraham azange athandaze. Then if akaculanga futhi akathandazanga, yini worship if bekathi I'm going to worship? But sithola ukuthi lapha bekwayenza a sacrifice. So ngamanye amagama indumiso it must bring you to a place of sacrifice. Awukadumisi kahle uma ungakafiki to a place of sacrifice. Awukafiki to the place of worship la khona ungaka-sacrifice some of the things to show God ukuthi uyamthanda. I hope you know ukuthi in the kingdom of God ukumthanda uNkulunkulu is not seen by words, but it's seen by action. Uma uJesu ekhuluma nabafundi bakhe uthi kubo omthandayo uyogcina imiyalo yami. Ngamanye amagama, even if awushongo ukuthi Jesu uyathanda, kodwa wagcina imiyalo yakhe, you have shown it to him ukuthi uyamthanda. So now we have many people abajwayele ukumtshela ngomlomo kodwa izenzo ziyaphika. So when we speak about real worship, we speak about a certain lifestyle emjabulisayo uNkulunkulu singashongo lutho. So labantu esifunda ngabo lana elithi iBhayibheli bebahlotshiswe ngobungcwele bakhuluma kuphela zange bacule. So masikhuluma ngeworship yangempela, iworship yangempela ila khona i-lifestyle yakho must reflect into esezwini. Ukumthanda kwakho uNkulunkulu akubonakali ngokumtshela whenever uthandaza, kodwa kubonakala ngokuphila ngendlela ethile ezomjabulisa. The second name for iworship igama elithi proskin, lichaza ukuthi ukumthanda uNkulunkulu to a point where uyamrespecta. Ukumthanda uNkulunkulu to a point where uyamsaba. We have many people abathi uNkulunkulu bamdumisa kodwa bamsaba. We have many people abenza ububi in the altar, yet they claim ukuthi bayamdumisa uNkulunkulu. So masesikhuluma iqiniso, that's not real worship, because our actions ziphikisana nalokho esikusho ngomlomo. So now when we speak about real worship ensukwini zokugcina, we speak about i-worship ezokwenza ukuthi impilo yakho before uzomtshela ukuthi uyamthanda, lungisa impilo yakho kuqala, because ukumthanda kwakho is not seen by ukuthi umtshele. I hope uyazi ukuthi siphile ensukwini la khona futhi yini enijwayele ukusho kanje ukuthi mawungithanda ungangitsheli ngibonise. So ngamanye amagama, you prefer actions more than words. NoNkulunkulu prefer ama-actions more than words. So angeke size la ngimtshela ukuthi ngiyamthanda, kodwa mangihamba the first thing engiyoyenza ukubreaka the law. So masikhuluma iqiniso, uNkulunkulu simrobhe kakhulu. Sakhala kodwa ukukhala kwethu kungasho nix before yena. Sathandaza kodwa umthandazo wethu ungenzi nix. I hope you even know ukuthi umthandazo mawufika ezulwini awufiki njengamazwi kodwa ufika njengesimelo. Old Testament indumiso lithi iBhayibheli umuntu bekaletha i-sacrifice to the altar, then the sacrifice kumele ishiswe ngomlilo, then mayisishile isimelo sizoya phezulu.
lithi iBhayibheli bekumele kulethwe a sacrifice esingenasici. But if it happens ukuthi there is something, there is a spot, there is a blemish, izothi mayisha the smell kuNkulunkulu angeke size sifike si-right. Now some of i-worship yethu iyamnukela uNkulunkulu. I'm sorry to say this, but we are in the last days and sifuna ukulungisa ibandla likaKristu. Some of us uma siletha indumiso, I hope uyazi uma uSolomon ethi umnikelo umuntu omubi uyisinengiso before God. Ngamanye amagama, a wicked man, even if he brings a sacrifice before God, uNkulunkulu uyadineka. Simply because nalento ilethayo ayikho clean. uNkulunkulu akabheki into esho ubheka lento yiyo. He looks at the vessel. So many of us sisho into ekuyiyona but the vessel are dirty. Many of us